Sikhonza ukuthi asinandaba. Sihlupheka nje nje othandweni, sikhonza ukuthi asinandaba. Sesihlupheka nje nje othandweni, sikhonza ukuthi asinandaba. Ngokunina honke ningithandayo, ngicela ukunibonga. Ngokunina honke ningithandayo, ngicela ukunibonga. Ngokunina honke ningithandayo, nginifisela okuhle kodwa. Bayangithanda abantu, bathi shebeleza, sokulandela ungesabi. Bayangithanda abantu, bathi shebeleza, sokulandela ungesabi. Noma abanye bengathandi, kodwa thina sokulandela njalo. Noma abanye bebukela phansi, kodwa thina sokulandela njalo. Into eyenza ukuthi sikulandele, isitayile sakho sihlukile. Bathi saluti, saluti, into eyenza ukuthi sibe nawe, lushuni wakho uhlukile kwabanye. Bathi saluti, saluti, kokini nonke ningithandayo, ngicela ukunibonga. Kokini nonke ningithandayo, nginifisela okuhle kodwa. Sanibonani, igama lami nguShebeleza wakwaSithole eMsinga esifuleni kwaMajosi, lo okhuluma njengamanje. Bathi umhlezeni ethwa izimvula abamaziyo ey'nsizweni. Bafowethu, nginethulela i-CD entsha kaShebeleza njengamanje, esihloko sithi Ama-Choice Assorted. Masikhuluma ngama-Choice Assorted ke bafowethu, sikhuluma ngamakhekhe ahlukahlukene. Akekho umuntu ongawazi amakhekhe ahlukahlukene, ama-Choice Assorted, ngoba phela amakhekhe akudala lawo. Bafowethu, ngizonxusa nje kibo bonke abantu abamthandayo uShebeleza ukuthi bephume ngobuningi boyethulela nje i-CD entsha bafowethu, eshaya ngale ndlela, shaya nje ngale ndlela ongeke uze ukwazi ukuyihlanganisa namanye ama-CD awenziwa abanye abafowethu. Angisho ukuthi bacula kabi, kodwa mina ukuthi ngoba ngishaya ushuni wami, angishaya ushuni womunye umuntu. Nje ngifuna nazi bafowethu lokho, noma ubani umuntu ozobelalela i-CD azi ukuthi lo shuni nje lo awakashebeleza. Siselapho-ke nje bafowethu, sengihambile isikhathi eside mina ngisebenza namanye amaqembu. Kukuhle nje wabazi abantu ukuthi ngisebenza nakoSomnandi, angiphumile kulelo qembu lelo, nalo liyeza nje maduzane nje, futhi sibhizi ngalo nje studio. Ngizocela bafowethu ukuthi nisijabulele, ningasho ukuthi niyoze nijabulela usibanibani ngoba niyamazi. Cha, umculo uyefana, wonke umculo uyefana. Thingana ama-CD bakwethu, ningathengi emgwaqweni, thina asitholi lutho ngalokho. Ungayizwa ingoma yakho ikhala umnyango nomnyango, umnyango nomnyango, kodwa uthole ukuthi awunamali. Bafowethu, lento iyasikhubaza kakhulu ekuthenini ke umusic siwenza kanzima, sikhipha iy'mali ey'shisiwe sinenzela, kodwa uthole ukuthi nina manje umculo wethu seniwuthatha niwusebenzise ngenye indlela ongesiyo. Bafowethu, umuntu uma ngabe umthanda, hamba nje uqonde nje ngqo. Ukuthi uyamthanda, ungagudli eceleni kwakhona lapho wenza ungathi umuntu uyamthanda kanti awumthandi. Bafowethu-ke, mina nginsizwa nje-ke, ngiphume emakhaya impela, ngiphume emakhaya impela bafowethu. Ngizalelwe nje esifuleni, ngafunda khona zonke izinto, ngafunda amaqhinga wonke esifuleni. Insizwa zangakithi ziyangazi kakhulu. Ngizocela bafowethu ukuthi-ke ningixhase. Manithi mangabe ngithi ningixhase, ngiqonde ukuthi thingani umusic kaShebeleza bafowethu. Ngizothanda ukugxila lapho ukuthi ngithi thengani umusic kaShebeleza. Ngibonge nje kakhulu ensizweni zonke esengisebenze nazo, kibo bonke abafowethu obhazuka njengamanje engiphansi phezulu nabo, abangenza wona lo msebenzi lo. Ngiphinde ngibonge umlomo odla imali lapho sinqa sikanondindwa lapha. Ngiphinde futhi ngibonge lapha nakuSimaku esimnyama, kizo zonke nje insizwa, abafowethu bonke esibambisene nabo. Ngiye ngiyobonga le phezulu e-studio kwayani lapho engifike ngasebenza khona kahle ngingasaqali. Ngicabanga ukuthi le album le ngiyenza kwayani yesithathu. Uthuthani bafowethu, ngemukela ngezandla ezimhlophe, ngenzile kahle umsebenzi wami. Namhlanje ngiyibona ngila esengikhona ngenxa yokuthi abantu bakhona, abantu abangithandayo bakhona, abantu abangisupportayo bakhona, abantu abanginikeza amandla mangabe ngenza umsebenzi. Bafowethu, ngiyanithanda nonke njengoba ningithanda nani. Ngizonxusa nalo ongakangithandi ukuthi elalele umusic wami. Ayikho ingoma ecwasa umuntu, ayikho ingoma edelela umuntu lapha. Nje kuyaculwa nje, ngicula nje umculo mina owakhayo nje. Mabuso sizini, ngikulaphe kuleyo nkinga leyo okuyiyo. Mawusothandweni, ngikufakele futhi uthando uma uthi umthanda umuntu wakho. Asibathandeni ke bafowethu abantu bethu, sijabule nabo. Ngiyabonga. Sihlupheka nje othandweni, sikhonza ukuthi asinandaba. Sihlupheka nje othandweni, sikhonza ukuthi asinandaba. Sesihlupheka nje othandweni, sikhonza ukuthi asinandaba. Uxabana nentombi yakho bese utshela ukuthi awunandaba. Uxabana nesoka lakho bese utshela ukuthi awunandaba. Uxabana nomakoti wakho bese umtshela ukuthi awunandaba. Woqaphela mngani wami leli gama elithi anginandaba. Woqaphela mngani wami leli gama elithi mina anginandaba. Sihlupheka nje othandweni, sikhonza ukuthi asinandaba. Sesihlupheka nje othandweni, sikhonza ukuthi asinandaba. Sizala amashosha sonke, kungenxa yakho lokho. Sizala amashosha sonke, kungenxa yakho lokho. Sizala amashosha sonke, kungenxa yakho lokho. Anginandaba mina noma ungangala, anginandaba mina noma ungangena, anginandaba mina noma ungangala, anginandaba mina noma ungangena. Sizala amashosha. Yazi impela umuntu, yazi umuntu uzokumangaza. Yazi impela umuntu, yazi umuntu uzokumangaza. Yazi impela umuntu, yazi umuntu nje uzokumangaza. For I'm she.